Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Well, guys, angazi ukuthi izingane zesithembu yibona abayi-role model ethandwa nesithembu or uthandwa nesithembu bayi-role model ingane zesithembu. Ngisho kanjani uSibindi ufike noMacele, uMsele ufika noMakhwela. Ngisazoyenza futhi into nje ngiyikhumbuze kahle. Niyakhumbula uMpilo ecela kuSibindi ukuthi ngicela uze ke bhuti because ngizinenzela izinto ezi-right, siyahamba sithi kuzoba mnandi, kuzoba yonke into e-right. Wathi uMpilo, wathi uSibindi kuMpilo, hayibo wempilo, ngicela abangani bakho. Kade uMpilo ethe weSibindi ngibamemile abantu bakho. uSibindi wathi abangani bakho Mpilo, ngifuna ukubona ubuso obuso, ngifuna ukubona abangani bakho. Nayizwa lento uSibindi wayefuna abangani bakaMpilo. uMseleku, ubaba kaSine, nangiya kumngani kaSine. Ubani obukela omunye? uMayeni phela waze wabuza ukuthi kahle kahle lento oyenzayo uMseleku noSibindi iyi-competition yini? Ebuza uMayeni ebuza kuSibindi ethi wena usukhompetha nobaba wakho because wenza izinto ngapha nakho nawe usufuna ukuzenza. Waqala into thina sathi mhlawumbe ingane lena ifuna ukuprove ipoint kubanye abafana. Ngoba iyenzeka lento umfana mayikhula e-high school yabo kube nento ukuthi bayambhulisha, angisho ukuthi iyona. Kube nento ukuthi bayambhulisha or bengamazi ukuthi ubani. Yena ebesitshelile ekhanda lakho ukuthi ngiphuma kule family efamous, le family e-rich, siyaziwa zivela ku-TV. Iy'ngane nje zingakunaki lokho, zidile naye ngokwey'ngane eklasini. Maselivela ithuba athi ngifuna ukubakhombisa obani ukuthi ngisikhokho. Ngoba khona iy'nkulumo esithi siy'lalela sithi hayibo, nawu umonakalo. Ake khona ubhuti omunye omdala ongasondela eduze wakhe-ke emtshela ukuthi seku-right-ke boy, seku-right mfanazi, ku-right-ke manje, su-right, awube responsible, awenze nje izinto ezi-right. Uyayibona leyo nto? Ngoba ikhona ingane ekhula nento ukuthi ngifuna ukubabonisa, ngifuna ukubakhombisa, bazongivuma, kanti yona isiyabhayiza. Kodwa kusasisho nje nathi sibuka, hayi ukuthi sithi isimo esinjalo. Manje uSibindi wayefuna abangani bakaMpilo, ubaba uMseleku, nangu nomngani kaSine. Kuleli khaya kunjani nina guys? Kunjani kuleli khaya? Kuleli khaya kunjani? Ngoba phela manje thina sithi ubaba uzokhuza ingane. Nangu ubaba naye. Hayibo, kanti indaba yaMakhwela nje sithi iza kahle umakhelwane. Manje sisazi sekumngani kaSine, sesididekile-ke nathi. Sithi ubaba uyozokhuza ingane, ethi musukuganga, musukubhayiza. Ubaba nangu-ke kumngani kaSine, nina guys ngiyanitshela. Into abasitshelayo inganekwane end. So buye sixoxe okunye. Thank you so much for love and support. Ngiyabonga, angiqedi. Bye.